Yini edala ukuthi manje aqala ukuthi alokho engena la endlini? Uxoshwa yini kwelakhe ikamera? Imibuzo nami engangizibuza yona leyo. Ke kwaqhubeka hayi waqala manje na ngabona ukuthi kuyadlulela lapho. Usenokungibamba lokho engithinta. Hawu. Useyangithinta manje. Mangithi ngikukhuza ngaleyo ndlela ukuthi kwenzakala kanjani ukuthi lokho ngithinta wena kufanele ukuthi njengobhuti wami ungithinta kanje. Yes. Hayi ngijombe ngiyibikela uma lento. Kucaca ukuthi uma athi wena njengobhuti wakho lona akafuna kudlalise ngoba kwenze njani. Ngiyanibingelela lana kubabukeli beBlack Life TV uhlelo esilibiza ngokuthi izigameko zempilo. So ke ngiyazi Nkosi yami kade ngilokho enikhala ngokuthi niyayifuna ezinye igameko and bengilokho ngabona ama-emails abantu besibhalelile uyabona nje ukuthi badinga ukufika and badinga ukubhodla abanye bayadinga ukuzokhulumela nje ukuthi bafundise abanye abantu ukuthi banganqwamani nesimo bona asebedlule kusona because basuke bezwe ukuthi sisinda kangakanani bengasifisele omunye umuntu. So njengoba beba la abanye basuke bedinga usizo, abanye basuke bezoqwashisa nje ngezinto ezenzakalayo empilweni. So namhlanje sivakashelwe ke uma na kanjani ikhona lento esenhlizweni yakhe afisa ukuthi angathi angayibhodla. So ke ilona ithuba leli esizomnikeza lona njengamanje. Sabona kanjani? Ngiyaphila sisi njani? Ngiyaphila nami. Ngicela ukwazi ukuthi uma bani, mina ngikhulu ngazi ukuthi umuntu omdala umbuza igama. So ngicela nje ukwazi ukuthi uma bani ubuya kuphi? Mina nguMashange ngibuya endaweni yaseMzinto. Okay. Yebo. Ukhulele eMzinto? Yebo ngikhulele khona ngizalelwe khona ngakhulela khona. So namanje usuke eMzinto? Yebo. Oh okay. Mhlambe ke usakhula ekhaya impilo beyinjani? Ubuphatheke kanjani? And benibangaka ekhaya ngowesingaki ebantwaneni bakwenu? And bese njani nje sime ekhaya ngomakhelwane bebekuthatha kanjani? Sesikolweni ubuthathwa kanjani? Mhlambe sesontweni mengenzeka ukuthi bewuye esontweni bakwazi nje ngomntwana obenjani esakhula? Mangathi nje ukunaba. Impilo yami benzima kakhulu ngangokuthi ingibeke kwelinye izinga enhlizweni yami. Ngoba kuthe kusuku ngisamncane ngashonelwa umzali lo wesifazane okunguma wami. Okay. Kusho ukuthi ubaba wami wasethola unkosikazi asezophilisana naye ngoba uma wami ngasekho. Wathola unkosikazi azophilisana naye. Nami ngangijabula ke ngoba bengisamncane ngithi ngoba uma akasekho okusho ukuthi nami sengizokuzobuyela kulesiya simo lesiya sokuthi nginomzali. Kahle ekhaya sibathathu, odadewethu bashadile bobabili. Mina ke ngokugcina ekhaya. Okay, uvala. Yebo, mina nje ukugcina mina ovalile. Ingakho ngibe nale nhlanhla le noma ngingazi noma ngayibiza ngenhlanhla noma ngayibiza ngebhadini ukuthi ngigcine sengibhekana nalesi simo engigcine ngibhekana naso. Kusho ukuthi ubaba wami ke mesethatha unkosikazi lo wesibili. Wafika nendodana yakhe unkosikazi lo mamncane. Okay. Indodana yakhe engangami ngeminyaka. Ngingasho nje ngithi sikwi-age eyodwa ngoba noma singashiyana nje into engelutho. Kusho ukuthi ke mesefikile uma waqala waba muhle nje wa right nami ngajabula. Kodwa kuthe sekuphakathi seqala ukukhombisa ukuthi yena kahle ubani. Kwaqala ngabona ukuthi no kukhona izinto esezinoshintsho la ekhaya ngisho ubaba akaseyena lo baba lo engimaziyo. So the time efika uma ufike u-biological mom wakho esekade adlule emhlabeni noma ufike immediately efihlwa nje
wafika naye okungenzeka ukuthi vele bekuvele umuntu obekhona vele kuyikona ukuthi nina zingane zababa beningamazi. Noma ngingezwe ukwazi kahle kodwa umama lo ufike sekunezinyangana umama adlula. Awuphelanga unyaka. Bekuyisayinezinyangana umama edlulile. Nje mangathi ukulinganisa mhlawumbe izinyanga ezila ko-89. Yo, okay. Yebo, wafika kumama sazovezelwa yena. Osisi bami kabavumanga ke ngoba bebesana leya pain kama ukuthi uma akasekho sokufika omunye umuntu. Kodwa mina yebo, kodwa mina benginalolo thando lokuthi njengoba mina ngiyingedwa okusho ukuthi makufika omunye umuntu ozoba uma kumina kuzoba nalomthwalo lo ebengiwubona ukuthi uzongisinda ukuthi ngihlale nobaba ngedwa nje ekhaya. Oh, bashade bahamba bese kuwena wedwa. Bese kuyimina ngedwa ekhaya Bakushiya kangakanani ngokweminyaka? Osisi laba abadala kunawo. Ngokweminyaka bangishiya kakhudlwana ngoba kukhona nabadlula abaphakathi kwethu. Oh, awubalami. Angibalami. Okay. So ke kuthe mengabe ke kwenzeka ke ubaba ke washaya kwafika ke ngasikhathi esilesivezela engivezela umama lo kwakukuhle ku right wangwelkhama kamnandi hayi impilo yamnandi elokho efika umama engakoshadi abuya hamba lokho efika impilo beyisamnandi futhi ngingazi ukuthi unenye ingane bengazi ukuthi mina ingane yakhe. Kuthe meseshadile kwadlula isikhashana esincane nje yafika indodana yakhe wazoqala ke wazongazisa indodana yakhe ukuthi unendodana. So ubaba uma eshadelwa uma omusha uye wamakhela umuzi wakhe le noma ube unkosikazi kuleli khaya leli biological mom obekade unkosikazi khona? Ushadele khona la ekhaya sahlala nje kulona leli khaya leli. Okay. Enginesithombe nje sikama noma ngabe ngilele nginesithombe sikama noma ngivuka nje. Okay. Nje kodwa ikhaya nje lisalodwa likho ikhaya alakhile ubaba mhlambe lishela lakhela uma lo musha. Wena bekuphatha kanjani lokho? Kwake kwaqala kokuqala ubaba eyithula lento kwaba khona lokho nje ukuthi ingaba angazi ngizophatheka kanjani kodwa ngendlela uma afika ekuthangayo ngaba nokumwelkhama kamnandi ukuthi engathi kuzoba mnandi. Yebo. So uma belala bangena kuleli kamero leli biological mom kade kwelakhe basebenzisa lona lolo room lelo. Okay. Yebo, ngoba ilona elikhulu kulendlu kababa. Yebo, ilona nje i-room nje evulelekile ekwazi ukuthi umuntu oshadile akwazi ukuthi yabo abe right. Okay ke afike ke nalo bhuti lo bayike ubaba introduce ke kumina ubhuti wami ngifunakala sazana ukuthi sabandawonye ndisithithane njengobhuti nosisi ngoba kusukela manje sesihlala ndawonye sophila ndawonye nje nalokho kungithuse ngoba ngiyambona umuntu wesilisa uyabazi ukuthi babuye bajikelane kodwa futhi kubuye kube khona lento engiyisusa emqondweni ukuthi naye ubengenayo lo imuva mase kufika uma wakhe la. Ngiye ngaba nalolo zwelwana nje ukuthi ngithi naye kushuthi naye uphile unaso lesi simo enginaso yize uma wakhe ephila kodwa indlela abachaza ngayo bangenza nga-understand ukuthi naye welcome ukuthi angahlala la ekhaya. Okay ke siphile ke nobhuti wami ke siya esikoleni sihamba ndawonye hayabe ubhuti wami nje ubhuti omusha nje ubhuti omusha. That time kade eshada uma omusha mhlambe ufike ekhaya bowumngakanani? Wafika ngangina 16. Oh bosuthombile kudala? Yebo bese ngithombile kona. Okay. Bengina 16 ngifunda esikoleni. Okay. No bhuti lo bathi mesefikile bashintsha leso sikole ayefunda kusona wazofunda kulesi sikole ngifunda kusona ngoba nobaba ubenokusihambisa ngemoto ngesinye isikhathi. Okay. Yebo bebenzela ukuthi sifunde ndawonye ngoba benzela ukuthi netransport kube easy. Yes, bahambe sihambe kanye. Okay. Okay ke ayike ngagcina ngikwamukela nje kwangena egazini ukuthi ubhuti wami lona vele ke kwayisekhaya ke bengingenayo ubhuti.
bokuwuthando lokuqala lakaBhuti engilitholayo. Okay, ke iqhubeke indaba. Aqale-ke ubhuti wami la ngiqale khona ukuthi ngingaboni ngasolinye ukuthi mangabe kukhona izinto afuna ukuthi enzelwe zona uzongiforce manje ukuthi ngimenzele zona. Ngobani manje? Indlela kade kwenzeka ngayo ingoba umzali wakhe yena ukhona. Isikhathi esikhulu uma behlezi sihleli naye ekhaya. Uma bengasebenzi. Bengasebenzi uma uhlala ekhaya, ubaba osebenzayo. Okay. Mangithi ngiyezwa umama ubesebenza kuqala. Kodwa ke kusho ukuthi kwayeka ngoba vele ubaba uyisebenzela kahle, uright. Wabuya ke wazobheka ngoba phela ubethu ubaba afunakala focus ekuthini mina ngoba ngisamncane akanginakekele ngayo yonke indlela edinga ukuthi umama anakekele indodakazi yakhe. Okay ke lokho wakwenza ke. Kodwa ke kuthe mase kushintsha kwashintsha nje phakathi nendawo kuninganakele lutho. Waqala uba ubhuti wami noma ngabe kukhona into ekufanele yenziwe makukhona ubaba like la endlini mangabe kade sidla mhlambe nje isapha kade sekade sinje kuyisikhathi sesapha mase siqoqa izitsha siyazithatha sizifaka kusinki, sometimes siyalekelelana. Kwesinye isikhathi omunye athegeza izitsha, omunye wenza okunye, omunye uyashanela, uyamopha, wenza yonke lonto ukuze silale ku-right endlini, ku-clean. Waqala wabuka i-TV, ngazenza ngedwa lezi zinto. Okay, nganganaka-ke ngoba vele imina intombazane umfana lo. Ekunganakeni kwami zakhula izinto. Seyangikhomba manje makufanele ukuthi ngisho kumenzela nje izinto nje endlini ukwenza izinto zakhe ekufanele ukuthi ngabe zenziwe uyena. Like eyadini asinayo ke maid ekhaya, asinayo garden boy. Nje ithina zingane esinakekela iyadi nayo uma silekelele kanjalo ngoba sesikhulile. Yaqala yashintsha indaba kwacaca ukuthi mina sekufanakala ngibheke endlini mangabe ngikhona ngile esikoleni kwafunakala ukuthi nasemnyango imina futhi obhekelelayo ukuthi ku-clean ngokwanele yini ya nje kwashintsha mangithi ngiyabuya wena uma ubizi ngaphakathi endlini nangaphandle egcekeni uhlala kusofa buka i-TV. Lento le yenzeka ubaba mesemsebenzini sebenza kahle nje normal njengoba kuhleke kwakwenzeka ekuqaleni. Yasuka ke inkinga yala ekutheni ke manje noma sithi sisendlini mangihlezi endlini uyathanda ukuthi mina angingabi la angihambe ngiye ekamereni lami. Mangekamereni lami uyabuya yena azohlala la ngihlezi khona ekamereni lami. Unekamero lakhe nami nginekamero lami. Uyabuya kodwa ezila ekamereni lami. Kwaba strange ke kumina lokho ukuthi yini edala ukuthi manje aqala ukuthi alokho engena la endlini. Uxoshwa yini kwelakhe ikamera? Imibuzo nami engangizibuza yona leyo. Ke kwaqhubeka waqala manje ngabona ukuthi kuyadlulela lapho. Usenokungibamba lokho engithinta. Useyangithinta manje. Mangithi ngikukhuza ngaleyo ndlela ukuthi kwenzakala kanjani ukuthi lokho ngithinta wena kufanele ukuthi njengobhuti wami ngithinta kanje. Yes. Hayi ngijombe ngiyibikela uma lento. Kucaca ukuthi uma athi wena njengobhuti wakho lona akafuna kudlalise ngoba kwenze njani ngoba yena uyafika athi kuma Dlalise ngokubamba. Ufika yena athi kuma ubengidlalisa. Noma angayinaki leyo nto ngingazi noma mhlawumbe bengayinaki ngoba naku mhlawumbe efisa no ukuthi kwenzeke into kwenzeke something angisazi ngoba ngiyibike ngayiphindelela lento kuyena ngithi mina indlela angidlalisa ngayo ke noma ngabe uyadlala ke angiyithandi ngicela ukuthi ayeke ukungidlalisa kanje. Hayi waqhubeka umfana kuthe uma engekho ubaba akekho. Uma nobaba ke babe yikhiphile ke. Sasala soba uthuke. Kwakungaqali nokho kwake kwenzeke before kodwa waye kade nje right eqaleni. Ekamereni lakho usikhona isithixo? Sikhona. Uyathika? Yebo. Ngiyakwazi nje ukuthi kukhiyeke kahle. Mhlambe ke kubudlelwane bakho nobaba
bebuqine ngalendlela ukuthi noma yini eyenzeka kuwena uyakwazi ukuthi uphefumule kuyena umtshela baba kwenzeka kanjena ke kumina manje and lento eyenzakalayo mina ayingichazi ngicela uthole indlela njengoba bami ukuthi uyixazulule lento ingaseyenzeki. Ngike ngazi umsaba ubaba ungakwazi ukukhuluma naye. Ngake ngazama ukuthi ngikhulume naye ubaba kodwa ngimgwegwesela njenganomuntu owubaba ngingakwazi ukuthi into ngiyibeke injengoba injalo. Kodwa ngagcina sengibona ukuthi ngoba lento iyaqhubeka kuloku kungena kwakhe endlini ungena ngiphathaphathe kanjalo manje kuze kube khona le ndawo lezi kungafanele ukuthi ngabe uyazithinta azithintayo uyazithintela nje manje. Ngithela ngithi hayi ngeke ila ngasukuma khona ngathi ngitshena ubaba ke lapho. Mangimtshela ubaba kwawukuthi uthi tshela uma wakho ukuze mina ngeke ngikwazi ukuthi ngikhulume nengane kama kunendodana yayo yonkosikazi wami wena ungazange uzukhulume nonkosikazi wami uma wakho njengoba elana nje uma wakho. Nangempela ngamtshela ukuthi baba ngike ngaya kuma kodwa uma ukhombisa ukuthi angayinaki lento. Kanti kangibuzanga ke langeni sahlala kuwona wona lo muzi. And ubaba awukazi futhi uzophinda ubuyele kuyena ngalolu daba. Kwangicika kwayisekuqaleni ngoba ngabona ukuthi uthayitha kakhulu isayidi likaMa nendodana yakhe. So mekwenzeka ubaba aqondane nokubona le video le mawubhekile ngokumazi kwakho manje kuzokwenzakalani? Angisenandaba ukuthi manje kwenzakalani ngoba ngihlukumezekile kwenela njengoba ngiza la ngizibhalele nje la kwa Black Life. Ingoba sengikhathele iyona impilo engiyiphilayo. Inzima ayibekezeleleki. Ngimdala manje kufanele ukuthi nami ngabe nginomuzi wami. Kodwa akuvumi ukuthi mina ngikwazi ukuthi ngisondelane nomunye umuntu wesilisa. So awukazi uthandana namuntu kusuka nje una 17 years. Ngike ngazama ukuthi ngithandane siyahluleka. Ngiyahluleka ngalesikhathi nje ethi umuntu wesilisa uyangithinta ngiyahluleka. Sure. So ufisa ukuthi kwenzekeni ngobhuti? Ufisa ukumona ekhululekile ehleli kahle emzini wakhe lo othi waphuma wawakha noma ufuna ukwenzekeni? Angifuni ukufunza amagama ngicela ukuzwa nje okusuka enhlizweni yakho. Kahle ngoba yena uhlezi kamnandi seneyingane nomuzi wakhe. Nalezi ingane zakhe ziyafika la ekhaya. Kube nale pain leyo ukuthi engathi ngingayibamba ngesinye isikhathi okwayiyona ongcono ngikhiphele kusokuyona lesi sibhongo lesi. Kodwa futhi inkinga ile yanto leya njengoba sengize ngabhalela kwa Black Life ke ukuthi angicela ukuthola usizo nokuxwayisa nabanye ke. Obaba kakhulukazi noma ngabe komama ukuthi uma ushada nomuntu osenengane ekhulile kukhona ingane leya layo ushadela khona. Ngithanda ukuxwayisa ke bonke laba abashada sebenabantwana ukuthi bayiqaphele kungaba umzali wesifazane noma ngabe umzali wesilisa. Ngoba impilo ngoba angike ngazinikeza ekuqaleni ukuthi okusho ukuthi lento ibingenzeka nakuma wami ukuba mhlambe washada nengane yangaphandle wezala. Ngoba kwesinye isikhathi ukuqala kwayo lento njengoba yaqala ngalendlela aqala ngayo yena bhuti wami lo wayeqala kahle ngoba bengekho abazali. Okuwukuthi isiqalo sento vele iqala ifihle umuntu agcine nje eseyenza seyenza. Okugcina kodwa ke kube khona abantu abahlukumezekayo ke njenganami nje ngihlukumezekile impilo yami yonke futhi impilo yami ngiyabona ukuthi nje isidestroyekile futhi angazi noma mhlawumbe sangafikiseka yini ibuyele esimweni. Kodwa mengabe bekhona abangakwazi ukuthi bangisize ngiyacela ukuthi bangenelele ngoba hayi impela angikwazi even ngihlala naye uma kodwa senginale yanto leya leya yokuthi angimbuki njengomzali mina ngoba ngizamile ukukhuluma naye ngize ngiyasatshiswa nje kodwa
ngizamile kaningi ukukhuluma naye ishaya indiva indaba yami engayidluliseli bengayidluliseli inhlobo ke kubaba ngayihambisa mina ngayisa kubaba kwawubaba ongikhomba kuma baba mase ibuya kuma ibuya usezongibhokela futhi akayilungisi ubhokela mina ngabona ukuthi kusho ukuthi indaba yami ayikho manje ke njengoba sengizisukumela sengimdala ngokwanele ukuthi ngalokho ngoba manje into eyinkinga mina idestroyeke kakhulu impilo yami ngoba angisebenzi ngisho ukusebenza nginebhadi nje nginebhadi angilazi noma leli bhadi iladalwa yini angazi nginebhadi nje angisebenzi ngifundile ngaqeda esikoleni wangisa ubaba ecollege ngafunda into ebengiyifundela ngaqeda kodwa ngihlezi ekhaya angiqashwa ndawo kubantu besilisa ke imini ohlulekayo kodwa nje akho nhlanhla ngiba nayo and into engiphatha kabuhlungu ukuthi yena ubhuti loya uqhubekile nempilo unomuzi unezingane shuthi uhappy lapha ekhona uhappy ngoba noma befikile nonkosikazi wakhe la nezingane zakhe bafika nje babona ukuthi baphila nje impilo eright yena lapho useshaya amasayini ukuthi angihambe ngiye ekamereni noma ngabe ngithi ngizama ukuziba ngibone kushintsha ubuso unenesibhamu ke manje uzombona ephenya kancane iskipa noma lonto leyasuke igqokile ungivezela sona isibhamu Sekufanele uthukeke manje. Sekufanele ngithukeke ngizobe sengihambela mina ke sengiye ekamereni manje. Afika kwenze lokho nje akwenzayo akekho umuntu onakomunye la ekhaya. Ukuthi usibanibani ukuphi wenzani akekho umuntu onakomunye la ekhaya. Mhlambe useke wazama ukuhlala ne psychologist phansi ke ubhodle nje. Noma abanye abantu bajwayele ukuthi yes abanye bayasizakala abanye bathi hayi ngeke lapha ufika ubuza umbuzo owodwa uphendula into eyodwa futhi ebhlungu ongafisa ukukhuluma ngayo ugcina ungasizakalanga. Nginqanile ukuya kuyo kuma psychologist ngoba ngibone ukuthi sengingaya manje ngoba sengikhulumile public inkinga engibhekene nayo. Kodwa before benginenkinga yokuthi if ngiya kokhuluma lapha yabazoyisukumela babe sebethi bayambopha. Angibazi ngoba esikhathini samanje izigebengu zithi zingaphakathi ejele zibe zikwazi ukuxhumana nabantu abangaphandle. Yes. Ngizothi mina ngithi sengikhululekile ngaphandle. Okay. Lento leyahleze ngisabisa ngayo. Ibe siyenzeka ngempela. Angikaze ngifike la ngithi khona ngifuna ukuthatha impilo yami ngiyibulale. Kodwa ngendlela yokuthi sengikhathele, sengazigcine seyenzeka. Ngoba ukwazi ukuthi uphile isikhathi eside kangaka nento elokhu yakuqoquda nje njalo uyazi ukuthi wena makuke kwangena imoto yalomuntu sekufanele kwenzekeni. But ngibonga isibindi obenaso ke manje wakwazi ukusukumela phezulu and I hope abazali mebebona le video le kuba ukuthi bayabona ukuthi wawungeve udlala mangabe kuthiwa wawukhuluma ngale yandlela. And ngiyathemba ukuthi mhlambe ngelinye ilanga uyothola i-justice and ngiyakuzwa uma uchaza ngokuthi uyasaba ngoba umuntu uthe ngaphakathi axhumane nabangaphandle kuze kwenzeke izinto ezirong. So mina lokho kusenhlizweni yakho mhlambe singakhuluma off camera ungitshela ukuthi ufisa ukuthi kwenzeke ini. But ngibonga nje ukuthi ukwazile ukubhodla uphumele obala ke kulokho. Engikufisayo kukodwa nje ukuthi umthetho uthathe indawo yawo. Okay. Ngoba awudlala indima yawo umthetho. Nami sengikhathele manje ngilindele noma yini ke manje ngoba sekufike la sengithi khona noma ngenzakalani angisenankinga. Umthetho awudlala indima yawo ngiready. Mawusho kanjalo ke ngiyabonga kakhulu ngoba kuphuma kuwena. But ke I hope uzophepha and ungalokho uhlukumezeka ngiyacabanga sekwenele manje. Kusafanele kube khona okunye phezulu seku right. Mawusulindela noma yini and uthi umthetho awuthatha indawo yawo kuzwakela. But ngiyabonga kakhulu ukuthi ugcine ubhodlile uphumele obala. Sizolokho sixhumana ke ngeyingcingo ngikuchecke and sine indlela esenza ngayo la ekhaya mekuthi khona icala elikanje. So ngicela ukuthi mhlazana ngikudinga ngicela ukuthi ifoni yakho ihleze i-on ngikuthole isikhathi engicela ukuthi ngikuthole ngaso ukuze sikwazi ukuthi sixazulule lolu daba lolu because inhliziyo yakho kufanele igcine nibe right. Ngiyabonga kakhulu sisi kuzokubanjwa ngobusho. Mboka lapha ekhaya
nizibonelile nani ukuthi kuhambe kanjani and kubuhlungu kakhulu. Okuvele kugqilaze kunakho konke ukuthi kube khona abazali abafokhasa kakhulu othandweni lwabo olusha bakhohlwe yizingane zabo. Awukwazi ukuthi ungafokhasa kumuntu ombone usumdala ushiye igazi lakho elifikiswa uwena la emhlabeni. Ku-wrong kakhulu. Nanoma bekuthiwa uqamba amanga akhe umntwana, zama ukulandelela ukuthi uqamba amanga noma uqinisile yini, noma uzama ukwenzani, kunokuthi ungavele umzibe kanjalo ekhuluma ngento ejulile ebuhlungu kangaka ethembele kuwena futhi njengomzali wakhe, ngoba usuke azi ukuthi umzali usuke kuwena ithemba lakho lokugcina. So leyo kuzibana ukuthi abantwana nizobaziba nizenzele ngendlela enithanda ngakhona i-wrong. Ngiyacela ukuthi iphele. Veza ubuzali bakho njengokuthi wena uzale umntwana wakho, ukuze yohlezi njalo ekukhumbula njengomzali wakho futhi ehlezi ekuthanda and ehlezi nokuthi ngoba nakho ungivikelile uma nobaba kulokho, nami mhla esegugile because ngeke nihlezi niba ngaka. Iminyaka iyahamba, uyakhula, uzoba ugogo noma ube omkhulu, uqondane nenkinga enkulu, uthola ukuthi abantwana bakho wahleleka ukubavikela lisekhona ithuba lakho, nabo bakukhohlwe bese kwesikhathi sakho sokuthi uvikeleke kwayiwena because bayakhula abantwana ngeke bahlezi bebancane. So ngiyacela ukuthi ithandaneni, ithembane, ingaphathani kabuhlungu, ingahethani ngoba asilazi ikusasa. Ngicela ukuthi ungakhohlwa ukuthi subscribe, ulike, ushare, ningenzana kakhulu. Bye. Is der Black Life TV?